Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Nkabi bafethu we are back kwi-starting 11 njengenjwayelo bafethu ngihamba noSibuda Libuda Sibuda uhamba kanjani Shaphu kunjani boss? hayi selivele laduma lamthatha umuntu oqamba amanga Ngempela hayi vele zaduma hayi zakhala imidlalo we-TS Galaxy versus Mamelodi Sundowns ubudlala kwamhlanga i-TS Galaxy iwinile 2-0 hayi zikhalile kakhulu. Ngikuzwe ngila ugudlugudlu e-dressing room. Bathi ziyaduma bani washing powder. Deliver lapha ngamabhokisi kwenzela ukuthi insizwa ziwashe ijezi. Sisuse uNedbank Cup ngoba ngeke zisayidlala kule season. Sizoyibona next season. I know. Mamelodi Sundowns iphumile i-TS Galaxy knock out kwi-Nedbank Cup. First round it was Kaizer Chiefs yaphuma big team. Second round Mamelodi Sundowns out. So ibona kanjani igame siqale nje ku-starting 11 se-Mamelodi Sundowns. Ucoach ufake uTeam B. Wafaka uRezino. Wenza into ebengingacabangi ukuthi ingenzeka. Angazi uyicabanga kanjani ukufaka uLunga kwi-central back. Defender uLunga namhlanje of which sizongena kule mistake eyenzakelile kuze kungene igoli. Lapha esiswini okay bebekhona Ireland bebedlala into eyi1 uma beluze ibhola oAlende bebe frustrated benza ama tackling uJohannes wathola icard kusanda kuqala nje igame beyiluza ilokhuja ilimaka and iTS Galaxy ize ngento yokuthi sifuna ukuyidlala siyiwine le game ngendlela ebebedlala ngayo bebe strong labantu lapha nesiswini ombunjana mfethu hayi bebe strong belimaka beyishaye i-counter attack iTS Galaxy ibonakala if uKhadoso befuna ukuthi mhlambe ibalekile le game ubezoqala ngescheme sakhe saku-A afake okekana lapha emuva bangene oMokwena noba avela abatshela ukuthi ngifuna nishaye 3 goals uma nike nayishaya u3 goals ngiyanisubstitute sengifaka lo Timpi ukuyitshontsha igame bengayitshontsha uma seyitshontshile bese vele aya defend sengabafaka ke oMateu bakhe sengabafaka ke no Morena ngiyakuzwa lento oyishoyo but lama players lawo bedlala namhlanje Mamelodi Sundowns awadlali ku-Diski TV now they have irresponsibility yokuthi adlale buka ngithi ukhalaza ngokuthi wena uyabhenjwa wena udlaliswa you are failing to break to the starting 11. This is the chance phela kuyiprove ukuthi okay coach nami ngiyaphakamisa isandla mawukuthi ubani ulimele ngiyangena uyabo but ngeke mina ngize ngimgxeke ucoach kangaka ngoba oqala njengamanje siki second leg second half yelokhunja ye-league then ama critical games manje njengamanje sisendundulu manje amajikajika wena ubona amajikajika lawa semajuku walala wasala so you need your best players so mina angimgxengi ngokuthi aba-rest ama-player because maybe njengamanje is best time ukuthi kufocus ku-CAF best time ukuthi kufocus kwi-league ne-Orlando Pirates ayimisele kahle and this is a blessing in disguise because Orlando Pirates idlala i-league ne-Nedbank wena uphiza udlala i-CAF udlala i-Nedbank udlala i-league and lawo mahaphu ayi3 you will never know which one you will win and lose. Okay, let's say ke uyasacrifice akuwina i-Nedbank abadlali bayalimala bathola ama-injuries there phela angithi amakhadi e-Nedbank ayaplana kwi-league uthola amakhadi ngapha kwi-Nedbank ngapha yakulokhunye masikhuluma amaqiniso nje ilokhunye Mamelodi Sundowns ayidingi i-Nedbank mina ukubona kwami ayidingi i-Nedbank but kodwa ama-players bengadlala kangcono kunalokho yabo nje la angitshengise khona ukuthi cha hayi akanendaba ne-Nedbank elasefaka khona uZakeo
Tashrik Zakiwe hayi vele ngabona lapho ukuthi hayi le game le bese izo-honorishwa nje ukuthi hayi sikhona behlalelene uRezino igame for 90 ulazy minutes Rezini yabo number 7 ulazy kwethu yini into kuze kwashaya idefender ishot emnandi kanjani engikhumbuze umkwena on target futhi nakhona ucoach ukhipha uNtsabeleng ngabe ukhipha uRegino wakhona yabo and ayikho into contribute ngayo second yabhala iLekhujana iphutha lenziwe njengoba ngithe ngizongena kuleli lenziwe ulunga iphutha bephasela uAland kanti ungwenya uPolish thiwani I'll keep your shoes protected for the long time ungwenya while intersector ungwenya zaya phambili yabhala iTS Galaxy lapho besitshengisani ukuthi no man wena ungithatha kancane siya performa thina mazidlala le Nedbank siyayifuna thina so wena ngoba ungayifuni sizokutshengisa ukuthi siyayifuna nangempela kwanjalo secondly ya kube imistake yasibiya ya itake lapha kuze kube ipenalty cha kube imistake nakhona futhi icapitalizile lapho iTS Galaxy emva kwaloko ibisikwazi ukuthi idefendele uma isha i-counter attack iyayisha futhi beyingayiyeki i-counter kunjani ingichazile iTS Galaxy because second half bingasho ukuthi ayise defend but mayithola its counter unendluzulu umbunjana unendluzulu mayingena limaka ibhola siyaphambili ziyashosheleka ibiyisha i-counter attack uyibhasopa iTS Galaxy next round ingayiphaso ingaphinde kwa 2019 uma ngabe izokhipha ngale performance enje vele futhi the last 5 games iMamelodi Sundowns ayikaze ayishaya iTS Galaxy away so vele bebenayo upper hand ukuthi hayi ninanikaze nishaye away Zindonga Mbunjana ifethu bebephapheme even nama substitute akhona ibikwazi ibuya emuva idefende yabona iCentral back yeLekhujana ibiyisolid ngalendlela ukuthi ayizange imnike ithuba ushalulile by the way oyeke ithuba naye oyeka amathuba ushalulile oshawe itrapping selifikile ibhola kuli ya ukuba ulitraphe kahle noma ukwazile nje ukuthi ngizoqhamuka ngilishaya leli bhola bekungenzeka noma ngayini of which kube bekuLeon angazi bekuzoba kanjani angazi hayi uLeon bezoscore lamakho futhi ushalulile first touch same goal as uLeon beyigoli ibhola la esifubeni elikhahlela ya kona belithe ukuphakama limshiyile mina bengilindele ukuthi uzolitrapper ngalenyawo la ka right emva kwaloko bese sihlala la eliconnecta kahle ngokuthi keeper bengaka connect biyifunisa emithathu qeda kuhlala phansi useyaliConnect useyabhala I know Santos be out namhlanje uNono Santos azange aperform lento engiyibukile ukuthi kusho ukuthi khona abadlali abaperforma makukhona abanye abadlali yabona noModiba uba mnandi if kukhona le defense siyaziyo kekana noNdamani bayakwazi ukuthi ba overlap kahle iyazi i-defense ukuthi is strong la sizokwazi ukuthi si overlap nalapha esiswini bayakwazi ukuthi babe deep omkwena bakwazi ukumaka so that abanye abadlali bezophusa iLekhujana right back la umdawu bakwazi ukuthi baphushe banikeze oLekhujana balithole oNono Santos bakwazi ukushaya ama-cross afikile kuLeon namhlanje ngicabanga ukuthi 0 i-cross nje kuthiwa ishayiwe ngapha iqhamuke ngapha beku-0 nakhona kuze kwangena umshishi wafika esekwi-16 era lapho ebanjiwe efulatheli wakwazi ukuphenduka ashaya ishot on target ngebhadu keeper walaphana bese ngasafuni lutho hayi keeper 10 out of 10 ezaphezulu if bekungena uMbunjana bekuzoba ugoalkeeper kahle i-man of the match bekuphoqa ukuthi iwele ngakuyona iTS Galaxy hayi mina nami ku-goalkeeper so what do you think i-management iSundowns izothini kuKhadoso man suphume kuma-cup awu-3 MTN 8 iCarling Nedbank wonke ama-cup asekhaya wena utho wawina angiboni kukhona olukhulu akuzokusho ukhumbule uKhadoso uyakhanya ngokwebala izinwele zakhe zilula ziyakwazi ukukameka nangezandla okay afana nezamanhlezela ezifana nezami ukuba umuntu onebala elimnyama ayibekuzoshuba kakhulu bekuzoshuba athenjiswe ukuthi
ijazi kusuka noma ngalini selingagcwala umoya. Kodwa mhlawumbe sengaba into next season because okwazi ukuxosha ucoach manje because sulapha phezulu manje league uzoyibulala yonke team manje. So sekuzomela ebonakala ukuthi wenze njani ku-CAF, wenze njani kwi-league. But especially njengamanje ama-point akhe ukuza pass I think u70% ku-CAF, u30% kwi-league. Yeah, he has to win CAF. I-league ke noma sengenza kanjani kodwa i-CAF it's a must. Yabona uma ngibuya kule point lami leli lokutshontsha igame. Hayi mhlawumbe ukuba ukungenile uteam A noma kuthiwa bezokusubstitute ngo30 minutes. I'm 90% sure ukuthi ibingeke washaya lamagoli lawa ayiwashayile. Okunaloko mhlawumbe Sundowns bengabhala 1 goal. Then ke seyashintsha ke 45 minutes usefaka bonke labantu abebefakile sebeyakwazi ukuthi bayo rest noma bangahamba bayocela iAmstel ngale kwamakhelwane. TS Galaxy isebenzile kakhulu iushayile uteam B futhi emva kokuskora lamagoli kwe2 bekuzoba nzima noma kuthiwa ubezofaka bani ukuthi equalize up until iziwini Mamelodi Sundowns because leya defense ibingasafune kuzwa lutho ibisikhipa kanje and futhi ibinto ebeyiyenza iTS Galaxy ibiyithi ilkeeper lahlala khona bayalibamba bashaya i-counter edinga abantu abastrong ukuthi ima kuyobanjwa amaphutha ngale ama-counter TS Galaxy they were more promising than attack Sundowns. Yeah, they were looking like this sizokora ulethwalo yini oke wathola nje ibhola 1-on-1 sengije ukuthi wasebenza uMalibongwe igoli lesithathu lapho ilokujana wasebenza uMalibongwe yabo ya i-tackle ile i-block yalivimba lelo bhola ibizobhala 3 lapho bese yazi ukuthi i-game sesiyidecide seyicacile sidlulelile ku-last 8 uma isuka la iTS Galaxy. But mina nje ngokubona kwami uyenze kahle lapho Sundowns khona ucoach engezile ukukhala uKhadoso uyathanda ukuvika evika because saqala isizini bambuza ukuthi eqeda kungena nje la season eqeda kungena angithi ayehambile ama cup wayesekuumdlalo weNedbank wayephuma iqeda iKaizer Chiefs iqeda kumshaya wathi uKhadoso babembuza ukuthi ngoba iSundowns inebhadi nje lokuphuma kuma local cup nani uthini ngaloko athi mina ngisaphuma kwicup eyodwa angeke ngikhulumele lawa amanye. Okay, azothini ke bashe yabona manje sekuyamphoqa na kanjani angithi uba restile abadlali ababali sekuyamphoqa ukuthi manje next game it's either league noma eCAF fanele asanama angabisaba nayo ilose ama data bundles okuluza aKhadoso aphelile manje done angabisaba nayo ilose it's either uyadraw noma uyawina uma ukuthi lapho idraw izoba imsiza but ngeke imsiza ukuhlala ku number 1 idraw iwin idraw ezomsiza eyaku first leg kwiCAF nakhona ya0-0 angakhonside home iyona idraw ezomsiza kwi-league kumele ashaye ngempela and iyomsiza iKaizer Chiefs ukuthi ishaye iPirates nge28 kodwa ke bethu ngoba kusazodlala nePirates sizodlala njengamanje athina amagama okugcina hayi okwamanje ngingathi ngibongele iTS Galaxy ngeke ngathembisa ukuthi umfundisi nenceke bebekhuluma bebuzana indaba yokuwina yakhumbula igoli le-offside so inceke iyabuza ukuthi izizwa kanjani ngalowo mdlalo umfundisi uthi afuthi wena ngeke ngibuze lokho ngibuza ukuthi ngiziva kanjani ngewini yami awumfundisi ukhuluma kanjani mawukhuluma kanje hayi musukungibhedela wena mfana usho ngeSiswati ngizizwa kanjani phela abantu bayasho ukuthi igoli le-offside awubonanga yini wena igoli le-offside kanjani uma ngabe sidliwa niyakhuluma noma swina niyakhuluma wakwayibona i-offside ikora igoli noma igoli lekhanda leliyana siyakora niyakhuluma askori niyakhuluma kanti nifuna niyasibhedela kusho umfundisi njalo niyasibhedela
ubuyahamba umfundisi onjani lo thuka inhlamba hayi fusekona nyalo ushona ngejubane uyahampela umfundisi sibonge bafethu inkemiyani leyo iChiefs ngesikhathi uMcCarthy ekora igoli kuthiwa offside oh yeah bekhathi ngimbona mina umfundisi ebuzwa ngaleyo game oh man of god yeah hayi no bafethu cela sibambe la kwamanje sizobuya after iOrlando Pirates isibhabhadise iCasrick Stars ngo 4-0 danke siyabonga.